Ngiyamthanda kakhulu uJesu. Praise the Lord. Open iBhayibheli lakhe angavula incwadi kaJohane. We are building up kulesi sisekelo sesibekiwe. Incwadi kaJohane chapter 6. Sizofunda khona uverse number 5, verse number 6. Sifunde uverse number 10. Sifunde uverse number 12. Egameni likaJesu. Hallelujah. Incwadi kaJohane chapter 6, verse number 5 and 6, verse number 10 and verse number 12. John chapter 6, verse number 5. Kuthe uJesu ephakamisa amehlo wabona ukuthi isixuku esikhulu siza kuye. Wathi kuFilipu, sizakuzithengaphi izinkwa ukuba badle laba na? Verse 6. Washo njalo emvivinya ngokuba yena wayekwazi azokwenza. Verse 10 and 12. Verse 10. Jesu wathi, bahlaliseni abantu. Kwakukhona utshani obuningi kuleyo ndawo. Ahlala phansi-ke amadoda. Umuma wawo kungathi izinkulungwane eziyisihlanu. Verse 12. Kuthe sebesuthi, wathi kubafundi bakhe, buthani umvuthuluka eseleyo, kungachitheki lutho. Buthani umvuthuluka. Praise the Lord. Ngicela ukuthi ngifunde uverse number 5, I mean verse number 6. Lalithi iBhayibheli, washo njalo emvivinya ngokuba yena wayekwazi azokwenza. Cela utshela umakhelwane wothi uNkulunkulu uyakwazi azokwenza. Kulo nyaka ka-2018 yazi mina nawe sazi kodwa uNkulunkulu uyakwazi azokwenza unyaka ka-2018. Phinda umtshele umakhelwane ufike ngabazi engazi ukuthi lethi izoqhubeka kanjani. Cela umtshele kokugcina ukuthi uNkulunkulu uyakwazi azokwenza kulo nyaka ka-2018. Into zakha yilungu. Kunezinto uJohane isimangaliso lesi engikhuluma ngaso. Bobane ababhali bama gospel basirekhodile. Worship.
emsebenzini ukuthi ifike. Mina ngiyayifuna le anointing yokuthi I do more for less. Kama uyifuna ungayifuna ngayinkinga. Kodwa ngiyayifuna le grace yamadoda u4 agulayo noqobo. Kodwa kuthi mayinyathela kunyakaze isigodlo. Shabadaya. Shabadaya. Kungashiwo ukuthi kuze amadoda u4 agulayo anoqobo. Kodwa kuthiwa khona abadala zamahhashi. Ngiyayibona asiphume sibabeke. Doing more. Takabaliselaya. Unanazi usathana. Yesu bazalwa. Lithi iBhayibheli. Uma uJesu ebona isiqubu
Shabadai. Shabadai. Jarumakelone wako wakufwageni mkanda. Noni bedula inalabui. Waja o Shabadai. Nataka nisikwamoro. Noni bedula inalabui. Jarumakelone matika uku. God. What does he have about God? Not be blessed to lead a boy. But I'm a people too. What do you want to tell us? January. Oh Jesus, generation yama PlayStation. The God is Salamakai Postal. He did the the Toti Yamafana Mani is Salamakai. Where's it starting in a plastic of an hour shop? Governor was always by 25 Kaitiako. Who is this? What a calling Genesis in Iowa. Who would think I can't be second? This is what I got you. Who would you know my body? It can't be a what I got is. It's a God. That is a liar. That is a liar. No matter how I call it, it doesn't matter. Immediately
emntwini uJesu engarespondi masini kune level ye-glory ayayifuna futhi wayazi ukuthi ngeke ayithole ngokumphilisa futhi ngeke ayithole ngokuthi afike esezoshona. Kwafanele zize zibe 4 iy'nsuku ukuze athole a certain level of glory. Hayi ngeke ushumayele, ngeke ushumayele. Into eyenza ingafiki lento ukuthi uNkulunkulu uninde a certain level. Yekazi kuwe khona mayisefikile kuthiwa akekho umuntu okade engayenza le ngaphandle kanoJesu. Wafika after 6 days. Jesu ufike la after 6 days. Wothola umlayezo eqaleni. Impendulo isobala manje. Wathi yena mabona owayazi. Ukuthatha ama-delays akhona empilweni yakho. Yimo uyayazi. Azokwenza. Rilesha. Uyayazi into. Azokwenza. Ake umuzumuzu ukuthi wenzelani. Ubakhiphelani. Abantwana baka-Israyeli. eGibhithe. Emva kwalokho avumela uFaro ukuthi makabalandele. Uvumelani ukuba uNkulunkulu wayengayazi into azoyenza, wayengeke avume babalandele. Futhi the worst part of it ubabisa ngendlela elolwandle olubomvu. Ikhona enye indlela engenalo ulwazi. Uvumela abaseGibhithe babalandele. Ngemuva abaseGibhithe ngaphambili ulwandle olubomvu. Uyivumelelani uNkulunkulu lento? Impendulo isobala. Mabethandaza bethi Nkosi nakho isibuka. Wathi khululekani. Yayazi engizoyenza. Bayekeni bese. AbaseGibhithe babona. Namuhla sophinde babone lapha. Ngoba yayazi into engizoyenza. Angeke manje. Uyayazi noma ngabe ulwandle olubomvu abaseGibhithe noma ngabe inkinga yakho isiphakethi uyayazi into. Hayi bakhona abantu echukumeni, bakhona omama echukumeni abathi sihambisile iy'ngane kodwa imali ayikho. Nasi impendulo myelaphe uNkulunkulu wakho uyakwazi azokwenza. Kade sebekuzile umakhelwane bathi waqala ukwakhishwa ube lapha. Bathi-ke simpendulo uma ubuye echukumeni ukuthi lento ngiyiqalile ngiyiqalele esizathu esisodwa ukuthi le ngimkhonzayo uyayazi into azoyenza. Uyayazi.
ushaka manje ngesikhathi somlilo akawufisi ngalo umlilo wakunamandla okufisa wayazi ukuthi makeke awufisi ilebe leliyirisha uzimakhelwa uyayazi into azoyenza how is it going to happen? The answer, he asked the question. He had already had in mind what he was going to do. That night shaking like on. That like Bible is succeed. Oh my God. Ukhuluma no Philip. Ukhipha ama instructions. Umephethe ukukhuluma noPhilip ukurelease instruction uthi batshela bahlale phansi babekeni ngama-group ngoba uNkulunkulu ezosenza isimangaliso kumele kube ne-all. Mawufuna i-breakthrough, set your house in order. My head to bannikeza instruction. Wathi bahlasele phansi. Lethanlayizini. Ezo-5 lezinenhlanzi eziwu-2. Bayiletha wayeseyiphakamisele ezulwini. Wayesethi baba ngiyabonga. Ukuthi wena uyizwa njani. Wayeseyabanika. Wathi dispute. 5 loaves. Ney'nhlanzi ezimbili. But naye iminqwenqwe litalithangisho ngokuthi wabanikeza instruction. Ngizothi ejukumeni uma eyazi into azoyenza. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu bazalwana akaphenduli yes nabo no in our prayers. God will respond ngama-instructions. Tell me how you follow the instructions. Follow the instructions. Noma ngabe imalo ayiyenzi sense. Kodwa mayisiyo izoyenza sense. Anizwa kahle. Owathi ngiyise kwisada. Ngiyise kwisada. One day sidla esiphe. Maqedwe ukudla esiphe. Siyisikhungo esithize. Wahanjwa kwayokhokha. Kwabuya neresidi nekhadi lakaSpare. Owayokhokha wabuza ukuthi ubani ofuna leli khadi. Washo ukuthi babhizi ngama-minute omhlanga ngathi niletela kimi. Wamnikeza leli khadi. Ngathi baba elani leli khadi. Wathi hamba ubuza lapha entombazaneni ethile ukuthi elani leli khadi. Basukuma ngayo intombazaneni ethile yathi ngane yami elani leli khadi. Yathi ngane baba leli khadi ngokwebhiliya namhlanje nidle imali eningi kakhulu. Ngokwemali eniyidlile leli khadi selino-50 rand already kulo. Ngathi mina pho ngizokhonsuma kanjani lo 50 rand. Wathi baba hamba uye kwi-website www.spare.co.za. Ngathi mina mase ngifike lapho kuzomenzakalani. Wathi follow the instructions. Wathi follow the instructions. Kodwa ngiyakuthandela baba. U-50 rand usukhona. Kodwa ebukwazi ukukhosi. Let
makes sense. Just follow. Uyayazi intombazana ka-MTN. Bayayazi. Banoblab labo sisa bakhulume emafonini. Ufika utshela ukuthi you are in the main lane. You are in the main lane. Ufuna ukubuza nge-prepaid press 1. Ufuna ukubuza ngama-contract press 2. Ufuna ukubiza nge-airtime yakho press 3. Ufuna ukubiza ngani press 4. Bese yathula. Ithi kuze kube manje. Uyakwazi azokwenza. Lonyaka uyakwazi azokwenza. Uyayazi indlela eya kwi-promotion yakho. Uyayazi indlela eya kwi-breakthrough yakho. Ukuthi kuze kube manje. Awukaphendula. But the last instruction, Apostle, take that apart. The last instruction. Batshele ukuthi impostoli sithole abahlale phansi wahlephula izingwa wayifake ebethweni wayesethi serve them. Uma sebeqedile ukuthatha leyo instruction, there is another instruction esingapay attention kuyona. Umoya engcwele angitshele ngayo. The instruction is speed. They don't call us the message. I carry out perfectly. Yeah, not about something but hesitate. But what is the good? But then another woman said, what the Bible will show up. Baba, my instruction. We ask, instruction is fidelity. How is our offender now? Instruction is fidelity. So that they walk. Fire. Instruction number 2, LCD, gather the leftovers, the pieces. Oh, shake it! No funny, it's not to see. Please, give more. The instruction is eating mama collect mama leftovers, nama pieces.
abantu aba-perfect. Abantu abama-pieces ngenxa yempilo. Impilo ibashaya. Kodwa uJesu is still interested kuma-pieces. Let us go in with us. The leftovers. The leftovers. Iqiniso ukuthi usayitholile ingane amahloni. Let us go and gather the pieces. Iqiniso ukuthi sifunde ngayo emaphepheni. SHABADAI. But he's not actually to gather the pieces. Uma wena ukwenza lutho ngama-pieces. uJesu khona into azoyenza. Bayashaba ukuthi kodwa yini ebadala khona ngefeke, yini ebadala khona ngabantu abadume kabi. No, the church is not for the perfect people. And you need to pray that. And some people need to come and sit again. No, in a very church, let me gather the pieces. Yeah. Yes, even the attitude that's attitude that's Zefii Jesu enzinga so. Uthi washo wathakeze justice. Kodwa ngomusa. Wakukhona yimasela. Enzinga so. Engingamenzela umusa. Yengingakhona. Usikhona phansi. Noma useless kuwe kodwa akekho useless kumuntu. Gather the pieces. Gather the pieces. Gather the pieces. Gather the pieces. The leftovers. Labo mabathathu abathandi Nkosi. Bayeka umlando bese poshe. Haleluya. Namanye kwazi usiba wena ukufayile useless. Okay. It is helpless, useless, but David was still interested. But go. Oh, brother! Let us gather the pieces. Let us gather the leftovers. Everyone let us upon among the leftovers. Our goals. Our goal. So far we go. Let us gather the pieces. Only you take my pieces. Only we shall take my pieces. One of us are my pieces. But when I'm standing, I must lay on the lesson. It will come as you are. No matter how broken you are, God, the pieces. Tell me what you are asking, that's all it is. No more we do my ass. We are asking, that's all it is. Because I'm a little bit of not from the past. We are asking, that's all it is. One moves along. But who it was. 2018, let us follow the instructions. Because here, we are lost. What will we apply? Now I qualify for.